You douchebag. Uthumelele impotho zakho lana ukuthi zize la iDoc 9. I sent a message. You just didn't like how it read. So vele wasayinela nje i-death warrant. Ngiyathemba ukuthi uyakwazi lokho ngithi. Uma ngabe leze phuphu zakho zizokwazi ukudubula straight this time. Lalela la mfana. Waphinda nje yenza nje imove nyane engayi-understand la ku-territory yami. Zoshisa zonke lezi ndlu lezi siphethe le stage lezi sisimashisayo. Ngasikudala. Uzabe uthengisa amakipkipi lapha ekhonela sePre. Yangizwa. Yabona wena. Ngizokudonsa mfana wami wopha yilo mgaqo yethu le. Uyangizwa ukuthi ngithini? Futhi ukhumbule angidlali la Rico. Kanti mina ngiyabluff. Lena, do yourself a good favor. I'm gonna give you only 24 hours ukuthi step back. Ngoba otherwise kuzoqala enye wrong you will understand mfana. Yangizwa ukuthi ngithini na. Do the fucking right thing. Ungakonuki iphampas nganamntwana lana. How? Yabona wena sophelele isikhathi. Mina sengithile. Tick. Tick. Talk. Supopho. Wena into engizoyenza ngizophendula ngomlilo. Ngomlilo. Fire with fire. Akube njalo. Fuck.